Hey guys, welcome to a brand new vlog. Ngiyanamukela leli khalo Thando. Hey guys, I think ngijabulisa njengoqala a new vlog. The way I'm so excited for this vlog. Ngesami siyaphi? Siya kwaMkhize. Oh, emahlabathini. Ubheke. We are going to my favorite family. Lo yamndeni umndeni wami Nkosi yami engawuphiwa uJehova. Futhi angazi ngiyobonga ngani enkosini ngalo yamndeni nje. Hayi bafana. Okay guys, let's go to emahlabathini. Yazi kuningi. Guys, angiresti. The way I'm so tired, fatigue ingibamba iviki lonke. Sibuye good phela manje futhi kumele ngihambe a long distance again. Hey, kodwa ngeke ngihlale ngayipho. Yabona ngayiphutha zonke izinto emhlabeni, not this one. Not this one, guys. Yo, I'm so excited. I'm so happy. Yabona into engijabulele kakhulu. I'm so happy for Rosis. Never mind mini umoya wami uphansi nyana nje ngizothile. It's a Monday, umhla ka-20 April, and I've started to pray namhlanje. Ngifastile. I'm going to be fasting here 3 days. It's not a dry fast. Every time we're 12, I'm going to break it. Just nje ngikhulekisa usisi, Wendy, everything that's going to happen. To have friends that are praying for you, have friends that are talking to God ngawe nangempilo yakho. So yeah, nje ngifikele leyo nto leyo yesterday ukuthi okay, ngingene ku fasting. Am I allowed to say that? Of course I am, because I'm going to post this vlog probably next week. Yeah, so I'm allowed to announce now ngoba akekho obonayo. Yes, you're not allowed to announce data, so you should say hey, I'm fasting and all of that, but you should do it in a secret place and kumele uzothi like ube phansi and kungabi nomuntu onotisayo ukuthi you are fasting. It should be a secret between you and God. So mina ngifastile ngilekelela usisi. I didn't even tell her about this because I know she's probably going through a lot at this time. So njengisi, the only thing that I can help her with ukuthi ngimkhulekise ngibakhulekise bonke nje kuhambe kahle konke kuzohamba kahle ngeke guys. Hayi kuzohamba kahle and mina ke inkinga zami nje ukuthi anginalo ilokwe bengithi ngizofonela uWendi namhlanje kahle kuzomela ngimfonele ngimchazela ukuthi hayi my baby girl, I think I'll be out of theme a bit kancane. I was thinking ukuthi at least ngizoqoka iroko lami elinude, the one that I was wearing on her graduation. Ngoba guys ngiyagowa financially ntethu usiyacela. Niyambona siyacela ngakanani ntethu usiyacela ngigibela eKilimanjaro, the Kilimanjaro mountain. Ngilapha phezulu uyangithuka usiyacela guys. So financially I am a little bit tight. No, when say I'm broke, no, you don't use such words. We are financially stretched the side and konke kuzohamba kahle kuzoba right. So yeah, ngizomela ngimfonele ngimchazela ukuthi ngine situation kanjeni. Even my nails are not done. My hair, guys, my hair. Baba. Like this is how I look. Ngidinga umuntu ongangiqhina just ama lines, ama weak lines. Then I'm gonna install. Angakabi sure which hair I will install, but yeah, that's my plan. Okay guys, let's prepare everything because we're going on Wednesday. I was supposed to go in kusasa, but I can't because there are things that I need to sort out first. Then yeah, I'm gonna go Wednesday and I'm gonna continue vlogging. Sizobona endleleni ukuthi what's need to be vlogged. But yeah, stay tuned. I posted Wendy on her birthday and everybody on my status was like, oh wow, happy birthday to Wendy. Is this Wendy? Yes, of course it's Wendy. Happy birthday. But there was this one girl, one friend of mine, and I always listen to every end because it's always like lingering in my mind. What do you mean, Dibelo, you're gonna send such a VN? Yes, guys, I have such a genuine friend. I don't wanna lie. Dibelo, she's so genuine. She's so positive. I love that girl so much because there's enough for all of us and she wins. She always wishes me the best. Imagine, what
do you have to say about Wendy Tivelo? Guys, I'm going to at this VN. Like, I'm going crazy because I literally cried on that day. And Wendy was like, oh my God. For the person that I do not even know, I get me now ngavele ngabona kahle ukuthi kushuthi umcimbi kaWendy sokowami ngavele ngasend isimemo ngathi lalela Ntombi baba. Wathi Tivelo na kanjani siye emahlabathini sonke. So yeah, I'm going to post people that are here close to my heart and I wish them all the best. Guys, people are watching. Ningathi abantu ababuki. You want to just post the status when you tell ukuthi I just didn't edlulayo. Abantu bayabuka. Abantu they know ukuthi udlule inani because I always post abantu bakaMkhize and their achievements. Especially when they always post her memulo wakhe I was there, graduation yakhe I was there. You know, I'm always there for Sisi. For Sisi Thola, guys. Sisi Thola igama lakhe leli. So yeah, my friend was like, no. I recognize her. This is the girl. This is the girl that kept herself pure. For uNkulunkulu. So guys, I just want you to listen to this VN. Yes, what mean always when I post to Wendy, there are people who are gonna say, please start a channel kaWendy engazi, because we get inspired by just looking at her life. Like she inspired a lot of people. So naganjani, I mean, I'm gonna do it for her. She's a private person, but get me put it out there, because what do you mean you're gonna keep this private? Abantu when they are inspired by just looking at you. Okay, guys, I want you to listen to this VN and utope something. Wait till develop my friend and because when my friend you are genuine. You such a genuine friend, Shem. Le ntombazana ngiyithanda ngingayazi. Ngiyibona kuma status wakho. If I'm not mistaken, this is Wendy, I think. Don't know, is her name Wendy? Is her name Wendy? I forgot, but I know she's the girl who had the memulo. That's the first thing that I remember her with. And that's not because that's the only thing she's done, but it's because le ntombazana yabekezela sifundi. Le ntombazana yamenzela uNkulunkulu iqiniso. Yazi noma sekungathiwa wonke umuntu uyisoni emhlabeni, kodwa let me tell you, this girl really held it down for God. You understand? Kore intombazana yahamba yofunda. Yathi lokufunda, this girl kept herself pure. Did her memulo. Ngoba uNkulunkulu ethembekile emuhle njalo. Soon after her memulo, this girl got married. Sathi sibheke ukuthi uyashada. Usisi nakho seka graduate. Hey guys, me, I'm proud of this girl, hey? Like, I don't know her, but I'm proud of her. Kore, she has lived her life in a way that honors God, and not just God, but her parents. Hayi inkosi imbusise shame. Wanda umuzi wakhe. Guys, it's 4:30. I am on Wednesday. I'm already awake and I'm about to still feeling a kasha in 5 because I'm cooking for somebody's son. Something to eat. So yeah. Please ningavumi akhulume kanjalo ngoba mina cabanga kasha ino 5 and already sengivukile ngipheka wena what hi okay it's income ngiyogeza. I packed everything yesterday. When we go bath, then ngizolungiselela ukuhamba. I must leave early and the weather is not weathering. And the weather is really not nice outside. I think it's drizzling. I really need to move fast because ngisathenga ukunbraider. Bengizibambile nje ukuthi inwele zami zingahlangahlangani kakhulu. I'm almost done here. Almost done cooking. Ngiloku ngiphuzana ne women's tea for the creams obviously. And guys, yeah, I need to leave very early, at least go 6 the latest. I need to leave la endlini because I'll be traveling. Ngisuke endaweni engingakaze ngisuke kuyo ngiya kwaMkhize, and I've never tried that. I'm always used to iGoli mina yabo. So I need to leave very early. I'm already
already on the way and i-weather yayibona imvula. Okay, sesiyahamba-ke. Kodwa yini ngizokhuluma nani mase sengisemahlabathini. Well, it's drizzling, guys. Suitcase nami selimanzi. There's no one in this taxi. Nayibona empty kanjani. Okay. Twingene la. Okay guys, I'm already at the taxi rank and bathi ngithenga ukudla manje because of angeke size sime ndawo. Yo, angisasheshi bandla. Okay, sengise petrol. Nje masisuka la siyophongolo ngoba abantu abaningi. Guys, sesestack isikhathi kwa yosha u12 ne? Okay, khani sizosuka manje. Yakhulunywa taxini yethu bafethu. Sinihamba ne-content creator guys. Yo yinhle sisingicela iqatha nami ne. Siyabonga sesumndeni guys. Cala nibingelele talent salibona. Guys, umndeni wami nowe ngithole taxi. Ya next hage nje. Yaphazamisa nje ebusuku. Ngcono sengitholile imoto. Morning guys, good morning. It's a Thursday. Yo, sisephuma. Hey, usisi kwathi uyafa. Okay. Alright, usisi kwathi uyafa sivuke late. We're supposed to wake up on 4 sigeza siphume ngo 5. Yo guys, like she's livid ukwatile. Hey, salam salam. Oh, hey. Okay, this is my situation. Shame. Ukhansa kanjani? Hayi sis, hayi. So, wenzani kanti? Yeshuthi, hayi sifundile ngeke kanti. No. Yazi ke abantu. Unjani veleni? Nebesizitshela ukuthi sekuyagcina la phela ama-shops asisawaboni. Yo, and uyasho yezwa. Siyakuthemba. Yes, angiyazi mina kodwa Babunyenye done zika makoti. Kushiwo njalo sisi. Bathi nabantu baseGoli bathi makoti. Inzipho zika wena iveza inzipho sibona. Bakithi awuveza inzipho. Okay? We are moving with the preparations asidlali bakithi. Hlala nje libuke. Uyibona ngathi ayikho sharp. Kumele sithole inyawo nothing is yabona nje ngoba isolunti down like she's 5 minutes away even 2.
Yes, i-Aromat. And ungakhohlwa bekuthiwe endlini khona ne. Isikhathi it's 1:30 and sesiqedile lana sisaya kwenye indawo. Abawulunda impilo emnandi. Guys, we've spent the whole day here at Dropeni and but we're almost done. We need to go back to Ikwezi. Yeah, Ikwezi to fetch the stuff that we bought there. Then we go and clean. Oh, no shop for the share we buy. Yo. We are back here to fetch our stuff. Hi, Nati Goli. Siyamshutha mkhulu. Akabhisi la nawe ngishuthe ngiqedile manje. Ngingibambele kahle. Ngizohlala la mkhulu ungawazi. Okay. Hello. Alright. Angihambi kahle. Hayi siyabonga. Sengimangele ukuthi mkhulu seqhamuka ngapha ngilokhu ngibheke ngapha ngibona. Ngiyadluliwe phela lapha sesidlulile. Ngilokhu ngiyaqatha ayibona abantu ngababona nabama meter taxi eshibhile la. Eshibhile. Njobe bethi R70 ukuya la embanga yini? La embanga yini? R70. Njani? Ngiyaphinda. Ufuna ispecial nje sakho wena. Okay, ayikunenkinga mntama. Safika oluntu lukazungu. Ngibonga. Simbonile sashutha naye. Ayiwenda awukahlamba. Uthi simbona. Awusiyajampisela. Uthi kazungu bakithi give me zungu. Ngabe usiyasimisa nje. Usuka pictures khona la. Give me zungu. Uzungu wala oluntu. Sihambe ngobumnyama sibuya ngobumnyama. Laphana. Besingadlali laphana wena manje. Aus. Yebo. Usetshenziwe khabazela. Wothi yona danki ukuthi bangavalelwa ngaphakathi. Stop. Bese siphela mtshela into ebengiyolanda kuwo. Sathola ukuthi liyavuka. Bese kufuna angiyabona sengizangavuma ukuthi athi ngisibili nathi sengizangavova napha. Ngisibili. Oh, ubovile lo gogo. Lo sebhaketeni. Sebeyaphuza lo. Oh. Okay. Ubethi impove manje. Biyabisala manje. Uqala ngokukhetha usuku ngedwa. Yo. Ngokukhetha nini? Ngihamba sesieda nama chips hayi. Mfowethu,
Nayithatha i-Wi-Fi zona ungavumelana nami. Singavumelana nawe. Oh, sorry uphume ngephutha kodwa phela Sibingelele manje sasibingelele. Cha guys angikho right. Ngale ngekho right. Moya Singalalanga nawe. I-Wi-Fi binethelwe mina ngidinga kakhulu ukudlula wena kahle kahle. Hello. Siyaphila lale kahle. Bathi uyokwenza insipho awuhalele mina nail star clock it. Mamelani ke ukuze nizokhululeka kahle kumele niqale nithenge lezi zinto lezi ezishodayo ningayi mazipheni iqala. kanjani? Yes. What you can do yazi mina ukuthi yini engekho lutho. bengizothi qalane emasalon because abantu bakhona bafika late nicele babafonele. Okay. Mina Then- ngikhoshwa nekhanda. Sisi, angeke besafika phela labantu ngo-8. Uyasazi isimo sala endaweni. Oh yes. Elizolo. Azibhlungu. Mara mabaqale bethenge khona sokwazi ukuthi sitshela abanye abantu izinto ezishodayo. Beqala bethenge. Lokho You must stand it now. Hey uyahamba. If I stand it, I think sick it also be like stand it. Yo lengane. The ladies Oh, just this ask thing. to pee. I don't know ukuthi bahambe ngoba maybe uthulu wabe kamusho. Me on the other hand, I just want to arrive here. I still have Ujahela ukufika lana. past 11. Eh? And Ngo first level. if I shaba, ngafika earlier, but again. No, lo mntana ke ehlisa ispeed. Ufuna ukubona uwendi la usho kahle. Athi nje ngifuna ukufika la ngifuna ukubatla ubona wendi. That's it. Okay, la kuthiwe siqhubeka ngani ngama-fruits ashodayo guys. Ngicela nothenge nesipane. Yeah. Good morning guys. Hey, we guys. Le weather lena. Ayibona imvula ngathi iyaqinisa njena. It's a Friday. Usuku olubhizi kakhulu ke sesivukile. Lo suku lolu usually makuvukwe ngeFriday. Mele wazi nje ukuthi angeke usalala so mele sketch up senze into eziningi. Oh, nampa. Sanibona. Ninjani? Gogo. Ninjani? Usupushe kanje. Seniphushile. Yo. Sekusetshenzisiwe. Abantu basebenza ngathi nasilele. Mama uboni usifundile ukukhanyisa kanje. Ucanga ukuthi usifundile uyakhanyisa. Uthi hayibo sifundile. Ukhanyisa kanjani lo khanyisa? No wahlanya. Ebona ukuthi ngiyashutha isimo sinjani. Idangilwise yona. Ngiyabuza wena hlela la. Good morning Singaye. How are you? Makoti buhle, young Makoti vibes. Guys, this is Makoti. It's Friday. Kuzoba busy nje sifuna ukuqamba manga. Lipitu. Wena wena lo bonza ukuthi sinethe ekseni ngoba ungaqokile ngendlela. Isithuli ivula. Thola iduku kushuthi izothula ngempela ngithi serious. Uyayibona ukuthi ngenkani. Lo mntwana bengimtetile usiso omehlisa eqolo lami bukani lengane sinjani ekseni akashaya ngisho 7. Amapejama. Hayi khululeka ngizoya khona. Utshwala senibusisile ngale kule ndlu le benivavela kuyona. Ma, Leya. Okay. balalele ini. Bubila kahle kanje buhle. Guys, sekusetshenzisiwe. Done. Kule department yotshwala bezulu. Yamemeza bafowethu. Ufungusha Okay, guys, I didn't even show you your trip because
Sengibona ngathi ngiyabambezela kakhulu, okay? Ngifake just iduku, iphinifa, iskate, then ngagqoka amahindra wami ukuthi nginibonise wona. Nakia, let's continue with the vlog. Nginibonisa ukuthi ngenzile insipho. Did my nails, guys. Ngingakayenzi ikhanda. Sengikhona. Hayibo. Nangu ndodo ekhaya. Bisana-ke phela ngoba yindaba ongafuna ukuvela. Thani sawubona ngicela ubingelele ukuthi sanibonani babukeli. Sanibonani babukeli. Yebo. Kunini ubaleka from ekseni. This is the Bev. Oh yeah, ngicela uhlehlise kancane ibhara. Kuzovele kumosheke. Siyabonga. This is the beverage. Niyabona ke. Zizokhala ngiyazi mase nibona lezi. Ade ngithi ngifuna ukukumemeza ngithi woza phela. Hayi kanti ngila ngibonile shem. Asibingelelani thani sawubona ma. Sawubona njani? Siyaphila njani ngicela ubingelela ababukeli sisanibonani. Sanibonani ba. Yebo siyavuma. Hey, izokuthi ungangishuka ngakini. Askis gogo. Shuka ngakini nami. Wenzani gogo? Oh, kuyilo kodwa kwa. Askis okhona ukuphukula? Ngiyezwa kunuka nje. Ilobo bokugcina la endlini. Ilobo bokugcina la endlini. Ngathi impela. Okay. Kubiza abantu abakhona ukuthi ugogo la noma yakho. Kumele kube lula kukho kokubili. Yes, kube lula ukuthi odrinks asikhona ukubathatha balekude yabona into njalo. Yeah. Awufika ngifunela la. Ngizolanda i-tripod, I need it outside, and my energizer. Already nje ngiyazizwa ukuthi ngidinga something yamandla, but I need to eat first because asikakadli breakfast. Angazi nokuthi ubani responsible to make breakfast lezansi. Ngikhule bese complainer ukuthi ugogo seloku evuke ngo-3 akaze edle namanje. Iphutha lelo guys, iphutha nje likhulu kabi. Ngihambe ngaze ngithethise. Kunamabhox awu-3 awe-isopes akuphi amanye Asekamereni ngiyacabanga. Yeah. And I think akumelanga niwabeke phambili. Kumele le emuva then lawa amanye. Jameson guys awungene nje kuthiwa ngene la ku-bedroom please ngicela uhlangana nalawa amanye angale. Okay. Ngicela guys please. All right. So cela ubhuti asiqubulele wona. Okay sure. Sifundile ngicela usondeze ya. Ubhuti uyabuza ukuthi ufakaphi la. Ngicela athole ispace lapho phezu kwama drinks. Phezu kwama-drinks. Ya ukuthi sikhona yini ubeke phezu kwebox. Lo juice ngathi sewu-ayisile nje. Oh lo usase-right ongaphansi kumele ukhishwe. Kumele ukhishwe Banele and Wendy. Wow, it's so nice. Kayizini. This is very nice. Okay. Hlaleleni lento la because iyangiphazamisa. I-chicken yodwa lelana and water. Engaka amabhodlela amanzi. Is this water or cool drink? What's happening here? Hey, what? Lo drink ola. Sistola. Sisi. Go.
Askisi. Ha, sekunjena. Uhanjiselwa vikala. I think uzodela kugogo. Ayena kangeni. Mangasuye yinkati. Uyayazi le mimi le kuthiwa mama ngilambile ethi ayikhuleka sekuyavuthwa manje ebe umuntu eshaya i-braai pack phansi. Sekuyavuthwa. One hour 20 what? Okay. Hayi, usawufikile. Okay, bomandi bako Ulundi already, so wena utlo bathola mo batlo khutla le wena. Yeah. Okay, ke na meetings ba phone. Mara nihamba kahle. All right. Sharp, friend. 24. I6. Yes. La our block I 24. You know mkhulu. Yes. Okay, alright. Hey, ngicela umbuzo ukuthi icaramel uyithola naso ke. Icaramel uyithola? Yes, yesabeka. Oh, thank you. Oh, siyabonga ngistressa ngayo nje. Little? Oh, okay. All right. Okay. Ama-tennis 11 isanatholi? Setrophile. Hawulazi phela uyogundela ingane mfethu. Uyogundela ingane. Ngimthengelile udayi kumele akhathe naye abe mhle kabi. Sanibone singakaboni. Siyaphila njani? Uzokwenzani? Uzokhatha adayi? Yebo, uzoshaya ifeni. Yini fate? Kuphi lapho bakithi kodlala ngomshana. Hayi, isuthi izongena kanjani manje? Ngoba istayela lezi. Hayi, ngeke akaphinde. Ongitshela ukuthi manje swimming azohamba apha ngoba le into eqala. Nomele ngomali umsazi. Besithi sinibize gogo nomkhulu. Lizobona kakhulu esilethile abantu. Uthi baba ngawenda abantu bakwaXaba. Abantu bakwaXaba babubeka kahle impela. Abantu bakwaXaba. Oh, shwaba. Oh nonkosi. Umlomo sinawona kokukhulu. Washo ngale ngiyakuzwa mina. Phakamisa phela. Shabahada nonkosi. Hey, qhubeka. Hayi ngiphela la. Hayiqedwa phela. Ngiyabonga Ngiyabonga. Khona mntanami ngicela kwande. Kodwa manje sekunginika amahloni kodwa. Kodwa mina bengimkhuze. Angisakwazi ukukhuluma ngoba umama ngangithi uthe uyakukhuza wathi wena hayi mama Zoma. Ngangithi usho njalo. Bakithi. Siyabonga. Hayi siyabonga. Hawu angisazi bata bami. Inkabi. Uthola nagama ubomi.
Pata wami. Abantu bayafana. Kunjena-ke nje. Kunjena. But weird things happened kwaZulu. Sibasa endlini. Ukhuluma nami ngindlela futhi. Mkhulu, cha bo nje mkhulu. Uzoyizilungisa kahle. Nansi ifoni yakho baba. Uyabonga sisi. Usapenda ngithi la? Ngizobuya uma usuqedile mkhulu. Cause kusasa ngeke ukwazi mkhulu. Kuyobe kubhizi kakhulu. Inkinga ukuthi mase ngiqede nje. Yebo, ngiyabonga. Okay. Awu, ukhokho bethe fake ebhaketheni. Hey, ubuye wasamthathe yona le ndisho enopeni. Hawu cha kahle. Guys, my friend is here. All the way from Johannesburg. Ngwanyana! Bulang, rich advice and Bulang. Hello. I drove 12 hours. Imagine. I drove 12 hours. Clock that. 12 Fuck that. No, actually, I'm lying. I left my place at 2. So I've been driving for 13 hours. Where's my Pinifa? 13 hours. Where's my Don't worry. Ngerani uzothola the Pinifa. Oh, I need it. Hi, hug me. Ngaqina nini? Alright, Sabi. Oh, bagithi. Asikisini ya. Yahanjwa mawuza la akudlalwa. Hello mama. Wazalana. Hi baby. Baby, nihambe kahle ma. Hayi siyabonga ke. Shame, like I'm so tired. Bathong. Hello my baby, how are you? Ulinge uthi angisupportani. Ulinge uthi angihambeli umuntu lutho. Ulinge ngitlo club like show me I was involved. Kuna nemetsi motseleng. Ke mole ke shake ka sentho. Ushakelana mazwana manje It's raining as hell in Joburg. Ba Emma police station there's a flood of water. The animals from lokho batsho matsela ya dikolo. I'm like, "Oh, Nkosi yami ngane emsebenzini." Oh my god. Hlala sakire ngehle mudimo. I'm like, she went through a lot. I don't want to lie. When I said I was coming, I really thought like I was just saying. Bent was like, "Nah, I'm gonna go. Maybe to take something." Ha, shame, never. But as long as nifike kahle. Okay. So bafaka phi wena? Lena let's about red bottom kenya go banta gold bottom sweetie. Yeah? Your gold. What? My doll. Show me. My doll. Show me. My sister. Oh. My girl. I'm not here to play. I am not here to play. I'm not here to play. Ke re bona. Ngwanyana o ready. Ngwanyana o lo rock. You gonna look nice. Hello? I'm gonna look hot. What do you mean nice? Hello? Hi. This is really nice. This is really. The plastic underneath is peeling because I didn't peel it when I bought it. This There we is go. really. One. This is really not what? Shani unboxing hona la. Yes. Unboxing, sis. Yeah, unboxer. Yeah, unboxer. God knows I can't afford a red bottom yet. So he said, "You know what, my doll, I got you." I got your back, baby. Color reflection. Eh, ke bona. Shwai esa nyako tsa plastic e nyako tsa ka batho. Nyako tsa ka batho ba itse. Seni bona. Yeah, I'm tired. I am so tired. That drive was killing me. But you kill What's happening here? Oh, this is our stuff. You also kill it. Ayibulele shemu mngani wami shemu ngicela nimnikeze indondo yakhe yazi imfanele. Serious ngicela kwehle lezi I le. give you the bar. Utibelo the way we stress ngakhona izosathi sivala amafoni manje rikhathethi ngonyana.
Oh my goodness. I'm sure there's none of little guys today. Like, yo, yazini. Yo, you want papa? Mana ba ka? Yo, le rena re teng. Ah, man. Yo, tsela e tlang mo e telele hore. Yeah. A ne se ke tshweke rang ke be ka fitha mo. Yo, ne se ke tshweke rang a Bon, ba teng garage ke ho ba. a ke ro kala o. Yeah. Ke ka ho he. Yeah. Cool, hello. Yona e ntse e telle. Go be dira usuni. Mame. Kana go etang. A ke rutla go sutsa maya fela. Wa itseba, no, there's no anxiety, there's no pressure. Kuka. Li pelo ere ke batla o fitla, ke batla o fitla. A bona o go gotla. Nako nngwe. Ah, ke tla go sutsa maya fela. Yes, so cool. Oh, mina sengithamsela phezulu angibonisi. Rice there. Rice there. So indlondlo yama weave iseyifikile imina loyo. Must make sure I look hot tomorrow. So everybody I must make sure they look hot. Sithembe wena, ithembe loqina. Imina ke lelo themba. Yeah, uNkulunkulu wobuhle. They're talking about me. Seliphezulu kwethemba, seliphezulu kwakho. Wami, awuzwela. Yabona mangeze ebusuku ngathi umqolo ubuhlungu wazi ukuthi beseliphezulu kwakho, that's why ubuhlungu. Okay guys, sesisukile emabhodweni. Ilanga lishonile. Ilanga has shone at. Yes, the langa has shone at, and sibukeka siso it's not right. Sengiqalile manje ngiprepare ama weaves awu 7 so far. 2 4 6 7 years. La kitchen but ulerumlele ngale. Like yazi nje ukuqasha izindlu ziningi impela lapho kodwa akukho ukuqala ekitchen kunabantu wonke umuntu mangena uzongibona uzosho ukuthi ungenela endlini bese bayangcina kamareni Ibazobe be wrong besho lo shulu bheda kanje uyakubona umuntu cha but you need to rest kancane nje and bese ngakaphithizeli kakhulu like wonke umuntu manje akasidingi for now angithi it's nyela njengathi nyela. Hello wena Thambani fani kama mkhulu Thambani mfana wami hello kunenwele lana kunenwele la kunenwele la mina ke hamba ngizopha abantu abawudla oh ya baba Alright ka problem. mama boy bye ke bye fani kama mkhulu Amangitshelanga mkhulu. Kusekahle ngiyabonga. Sanibona. Kwasuka lokho we guys. We are here to check The progress. the progress. Abantu bedeko. No. Bethende, sorry. Abadeko bafike emini. Guys ngiyagoba neningamangali. Mangikhuluma into engasile kanje. Ingoba vele ngisemgobeni. Okay, here we are. Liana bakithi Liana ngihamba nomnikazi niyambona? Alright. Hi Shem. Sokuza ukuthi nabantu betiye singanenzela iti noma udrink right. Juice. Okay. Itiye lona. Okay, siyabonga. Samba. Man. Ngicela ungifake nami lapho kulo. Yes, ngiyadinga ukungena la. Damn, sayilaba ngiyikhandele wona. Akumgo. Hawu futhi umluna. Hawu futhi. Sanibona futhi. Saphila njani? Hey, nangena nemvula engaka bafethu. Hawu, sifikayo. Ayene. Lutho. Igol, bafowethu. Ay, sanibona.
I am installing my hair, almost done. I have like 6 people to install. Okay, but 1 down, you mean a lawyer. Then I think I'll install Usis Pumi because Odewela is sleeping and other people are still busy. Yeah, guys, I think I'm going to continue with the vlog tomorrow. I need to continue with the vlog tomorrow. Guys, any time is 1:35. So check up because people are busy with decor. People are busy with decor. I was about to sleep actually. Then, but back home, so I'm here to check out how things are going. And I'm first, so it's a hi. Ninjari. Yeah. Things are going so well. Yonkinto iyahlangana. Wow, I'm so proud. Okay. Salokhu kulando ubala amaplate nje kuphela abe 130 abe mangaki Hello. Guys, can I go and Kambalala just for 1 hour? At least I did my nails and my hair. Yeah, ngishayela ngizandla ngoba bengize ngikwazi nje. Nosisiphumelele sengimenzile ikhanda then kusele laba abanye sesobona ukuthi simisa kanjani. All I need to do is to rest a bit because ngikhathele ngempela. Khatheleke manje kubhlungu neqolo. Okay, friend. Guys, isikhathi. Ubani vele manje isikhathi? It's currently 11:48. 11? No, it's not 11:48. It's 1:48. Oh my God, I'm 10 to 2. tired. Okay, abantu khane bazodla. Afethu. Sebalambile, ihanga strike nayi. Let's eat then we sleep, please. I'm tired. Remo, for Utibela uyenza sure ukuthi angilali and I understand because yena ulalile. Uyangikhohlakalela and sengibona kahle ukuthi ngibona usidesheke okungcono. Sidesha i-Red Bull with the sparkling water. Yes, for the heart rate, Because guys. kuyafana manje kumele ngini-installe. No, ka fast I forward. didn't even sleep. Ngicela 1 hour kuphela Tibelo mara yazi na hayi awahleki. Uka driver 13 hours umuntu ochomele. Le ndaba ka 13 hours angeke ngiyeke shame. Ngiyeke. Bro, kumele ngicabangele what if ungakwenza installation? Oh, mina ngi-installile by the way. Yes. Ngoba wena so right. Ngizobona ekuseni. But head on. It's land. Do you want? Yes, we're gonna drink together. Uphuzile yakho iwana ngiphuzisana. Oscar ngihlangitsa wena ntwe elenka mo ne go setse half ya ka mo. There's nothing here. Sifuni, don't piss me off. Don't piss me off. Nothing here. Don't piss me off. Don't be silly now. Don't be silly now. Nna ke dize basicethe. Sifunda silala abantu balele. Sanibona, abantu abafika ngomnyama. Hello. Shoot. Oh, but no, balala. Sanibona Putlamini. Awukho siyaphila. Kuni nisilindile. Nihambe kahle. Yebo guys, u3 angaze ngibuthi quthu.